Ngawa ngalento le othi wena isikhali kuwe iphendula ibe mnandi iphinde idle wena futhi. Idle wena futhi. La wenza ukuthi sifike encwekeni, sifikiswa ukuthi kune interview lapha na icishe yaba khona ngo2007 live ntambama. Yeah, uSigqemezo Sipho Mbathu uproducer wohlelo. Kwathiwa abantu abacula ngokufana ngathi banenkinga. Baqala ngo Sis Rebecca no Sis Debra. Basuka beza kithi noLuthuli. So base kushuthi wayekufonela njengeproducer uSipho Mbathu. Akhulume nawe ecela. Manje ngeke futhi awumazi ukuthi omunye utheni. Zasha lapha. Ayigcoka malapha la koMolo ayilahamba lapha. Nami ithi inkulumo ke mayisakazwa lapha sesilalele. Kwaqondana ukuthi futhi sisestudio vele ziyakhala. Yes isikhathi sokulwa. Kwacishwa istudio. Kwabuya producer phatha la zonke kwathulwa estudio kwavula umsakazo kwathula kwathi nya. Sipho Mbatha mfowamolo uthi uthokozana ukubingelele manihlangana. Uthi awuvumi kuyiqiniso lokho. Yakaze ngimbone ngibingelela mina. Ngimbone masihlangana mina ekhophozela njengentombi mayibona isoka. Umdlalo wami waqaliswa yilawo magama nomfowamolo. Yathi ngumnomzane mina mayifuna ukukhuluma nami kufuneka acabange kahle. Hawu kodwa bafowethu. Hey, ilapho ke ngathi ke ngoba inkunzi adela umhlaba ngokudla insizwa. Hawu amaduna ke neduna liqondela inkunzi endala. Ngase ngithi hayi ngoba sekuyiminyaka emide yona imphoso ngizwa futhi ngishona phansi. Into eyenza ukuthi ngingasheshi ukuthi ke ngizizwe ihlangu zikabhuti ukumthanda ukumhlonipha irole model yami ngibukela kuye ngiyamthanda ngifisa ngabe ngumngane wakhe ngifisa ngabe ngihlala naye ngangize ngihlaziye lento yakhe yokuhlakanipha ngishaya umhlahlo wami ngedwa ngale yansizwa yakwaLuthuli yenza kanjani cha nginayo nje ukuhlaziya kwami ngithi mina lento yokuhlakanipha kwalo yamuntu iyini ufuzo likakhokho likamkhulu ngiphinde ngithi le yanto into engeke uyinake into ongayidlula endleleni mhlawumbe isihlambezo nje esasiphuzo umama uMamhlongo ngesikhathi ebunjwe emthwele waya nje isalukazini esingadumile samnika isihlambe senza kahle inkungu ekwakhiweni kwalomuntu lokwembulelwa kanje engqondweni ngoba noma uthi ukhuluma naye impendulo awungathi unescanner nje ukuthi ukubone kudala ukuthi uzothini impendulo yakho nje iza ngqo iyashesha futhi iqondile. Ngikhumbula ngamunye unyaka ethola interview nje ngiselapho sikhuluma ngaye uLuthuli ubuhlakani bakhe ngabuncoma umbuza ukuthi cishe kwakuyena futhi uSibiya kwafika noMayogati phela nayifika ngawo lo line ethulandela yena wayesethi uLinda Sibiya hawu uyamazi uMayogati kwavele kwathiwa hawu mina ngazi yogurt mina into emnandi ehlala lapha efrijini. Angithi uyezwa inkulumo ukuthi isuswa kanjani lapha. Isuswa nje ngento hey uvela udela ubusaqhubeka. Umntalapho njalo lo. Onzima uyabona. Umntalapho njalo loyo. Futhi kubeke umntalapho uhamba ngale yandlela yakwaLuthuli. Ingabe umnandi umntalapho wawesoka kakhulu lo yamntalapho. Wawusoke kakhulu. Uyabona ukuthi mawufika kimi kuthiwa ubhekele wena nobubi bakhe mina ngagezwa ngobisi na uthi uyovakashela isibutho uyibuke kahle qinisile ukuthi umshibe wenzali amatshitshi amane abona la ayo lo mshibe uyaganga ethi ubhekele nomkhaba wakhe mina ngilambe ngidlile angafana kanjani nami ha hey uhleke uwedwa ayicasuli lento kusho ukuthi ke lapho ngase ngithi ayi ngoba manje inkulumo kaLuthuli manje ifana nomuntu engathi ngilosime inkomoza kubo ngase ngithi hayi ke ake ngikhande lophuma kimi ngawo ukhanda kanjalo ukuphuma kimi nami ngathi ke ngizizwe ezengqwele yami ukuthi zinjani kwasho ukuthi sengimbuka isikhathi eside nami ngobuchwepheshe bangakithi ayikho into yakhe engangayibuki ayikho alukho uhlelo into ngangenza lonke uphenyo investigator noma yini ongasuyicabange kuhle komphenyo wecala efuna ukubopha umuntu namhlanje ngikhuluma ingonyuluka ngangifuna ukwazi ngaye lo muntu ngoba ngibona ukuthi lo muntu ungamtatazeleli ngeke umbhayizele lo muntu mina ngishayela ihlombe mina ngokuthi ngaba nomdlalo omuhle neqhawe njengoLuthuli ngoba ngizobuza umbuzo ngikhuluma into eyiqiniso
bangaka abalandela isitayela sikaLuthuli singabala inqwaba kodwa akekho kwabamba izolo uye lo kaMashabalala nje uye lo ka number 4 phela owabamba le yanduku akekho omunye noma omunye ngathini ngawoshaya amagolide mina ekhona umfowami washaya waphindelela ngawaphindelela yime ngabamba le yanduku nami ngobuchwepheshe sengifaka isingakithi ngingasayi kuye ngqo sengifaka igospel ubuyona ngifundisa ugogo uMamcuno sengiza ngayonke ngesigehle sangakithi mangizothi khumbula phela nayi indidanisi ilana nje encane noSibongiseni mina nawe savumelana mina nawe taliwa mina ngothandoloqa savumelana sengibuye ngasingakithi manje sengihlanganisa yonke lento uyabona sengihlanganisa ngabuya ngambona uneslow jam yena esithandazayo ngasishintsha esami ngasifaka uthando uyabona manje ngizohlala nawe ongiphile nawe kuze kufike ilanga lokufa uyabona ngashintsha manje sengigudla eceleni ngashintsha ngithe mangiyothandweni ngiza noMathiliso ngoba ngiyambona maye entombini emfuleni ekubekela ingoma yentombi uvela udele lapha ngumela amaphisi ngoyiwaye ngudle njalo thukela ungiphikelele enhlana mambethu mina ngifuna umuntu ozophatha kahle inhliziyo yami hayi uzwe ukuthi hey nanka amagama elandelana kamnandi ngase ngiqhamuka ngesisowetho ngathi Mathiliso hayi ubuhle bakho hayi ngathi ubheke umapakisha ngathi buka irem hayi basho love ekasi kwathiwa zona lebhari hey son zona lebhari ngifuna ukuzwa umuzwa wakho uma uzwa kuthiwa lensizwe zestudio owanjani ukuzizwa indlela nje awuzizwa ngayo ngangishaya uvalo ngome kusho kwentombi iyotshela iqhikiza ukuthi iyaqoma hayi kubavile namhlanje khona umngani wami ngengimusho oyeke ngihlebele mayile kwamlwele ethi baso esithanda sobabili lo mngani athi ndoda zama hey ngeke ngangena lapha uyalwa lo muntu umthintile uwe angishawuva khona la ngitshela ukuthi ubeke ehlehlo studio engathi uzolwa bese eza ngeshoti kwimic engathi uzokhahlela ibhola eze sethola imkhono ekhanda mayizocula wabayithi ethi qina nawe mawubuya uyabona sadlala kamnandi naleya nsizwa uyabona lapha kwaMshibe bakithi kule ndawo yakwamaphumulo hayi ngiyasalutha hayi leya nsizwa hayi mina iyangifundisa umdlalo omuhle angifuni ukuqamba amanga ingakho nangelanga lokugcina ngisho ekhaya ngacela nasensizweni endaweni Olundi zangiphelezela insizwa ngayodela nami ngayiphelezela ngayoyifihla ayikwaba nzima ngangeke ngihlale ekhaya ngoba iyona insizwe yaba inqwele kimi yangibonisa impilo hayi ncenga cha ayincenga insizwa hayi insizwa ayincenga uzoncenga ubani hayi kamnandi futhi uzoboneke ngisho insizwe eyisebenza nazo ngangcwaba mina uyedwa mina ubhuti engamncwabanga kubantu ayisebenza nabo engangisemncane lokho kuthi uJo umzobe ishumi phezukwelinye kodwa umzobe lo mantshongweni ubheki ngamncwaba uThamsanqa lo wangakithi Olundi umqophi yaqosela izinto zombili inyoni kodwa yakithi izoyibona ngombombo ngoba linye ibala zwe yashidabula ngamncwaba usizathu mina ukhuzwayo ngamncwaba insizwe ezayisebenza noBheki Musa naye uqobo ngabaphelezela bonke ngoba angithi babebuye bebe negroup yoshomi yombhaqanga ngithanda nendlela umbhaqanga wabo uhluke ngayo uyabona into mayiphila kuwe ngeke uyisuse ngaba ncwaba bonke labantu engikhuluma ngabo ngani ngothando nokufunda mawufisa ukufunda ayiwaba muhle umdlalo naleya nsizwa nobuqhawe bukaBhodloza ke ngeke ngibilibala uNzimande sihlanganisa koThekwini laphana ekhuzulaka sekubonakala into ngathi sithe hayi khona amagama ke uBhodloza sesihlanganisile ngoba kwashuba khona kwakungelule emhlanganweni ongakho mnandi awuyakuyasho madoda yathi ngizenzele into yami mina
angimazi lona ubuyaphi lona abantu abafana noThokozane abantu engingazi ukuthi ufune babewephi lapha yayikhuluma ngezandla phela le yansizwa mayikhuluma ngezandla ihlala ikhuluma ngezandla konke lapho hayi ngakahlisa umoya nje mina uyazi uma ngabe umuntu uyazi umhlangano mina ngijabulela ukuba naye nje hawu namhlanje sihlele kanje neqhawe iqhawe elijulile angilimele mina enhlizweni ngijatshulisa ukuthi hawu sihleli neqhawe khona lapho nje amagama engabatshela khona benomqhumeni ngoba phela siyaxoxa lana akuliwa lana cha umlando ufuna bewuthola ngathi mina hey lamagama engethe wona ngisizile yazi bafowethu qhubekani nawo ningethe amanye akithi umqhubelo wangibiza umapinyana ngamehlo ngathi mina iqhubekani njengoba ngibona ngikhuluphele nje ngidlala amagameni qhubekani nawo lamagameni ngibatshela emehlweni phambi kwami kahle ubusizwe obumnandi sixoxa indaba ilungiso uyabona ke ngisho ukuthi hey lento lomdlalo waba mhle sesibizwa umhlangano ke umzala uSibongiseni Shabalala we Shabalala Rhythm lo Late Smith Black Mambazo ozalwa umalume ngalento yama fake ukuthi ke sibe nombono ukuthi ngathiwani kwakuphuze chemist uphuze chemist ubheka umuzi umadoda hey hayi umaqhinga hadebe yimi kulomhlangano naye mfowamolo wayehamba nendodakazi yakhe engaka mina senginomfana wami ubaxolele bonke abantu emhlabeni abake bangona ngoba abakwazi abakwenzayo igama lendodana yami endala uyalizwa ukuthi lide kanjani ubaxolele manginqamlela kodwa kumina ubaxolele bonke abantu emhlabeni abake bangona ngoba abakwazi abakwenzayo uyalisho nje naye mayijabule mayitshela umuntu ngimbona kubaxolele ukuthi uthedlwe kule ndodakazi kaLithuli ngase ngincokola ayi lamagama ahlale ngihlupha amagama amokugcina nomfowamolo necurrent lawana ngathi Madlanduna ukuze ubuhlobo bami bungapheli phakathi kwami nawe ngiyocela ukuthi le ndodakazi yakho mina ngoba ngibona uhamba nayo mina nginomfana ekhaya ngiyocela thathathe le ndodakazi yakho ayi zwana impendulo mfowethu inkulumo yakho mfowethu iright inkulumo yakho kodwa manje inkinga sikhuluma ngabantu bona mhlambe abangeke baze bafuna ukwenza lento ngalendlela wena ofisa ngayo yayi zwana nje impendulo yakhe amagama ami okugcina noBhekumuzi Lithuli amancoko ami ngikhuluma naye kulomhlangano esasiyiwo emva kokuba ubhodloza elamuntu ukuthi no alwehlulaka uyabona ngoba abalandeli lento sebeyithathela phezulu ngenye indlela uyabona ngoba wayesibizele Big 4 kuBhekumuzi Lithuli kumgqumeni kuGcwensa kuyimi uyabona le Big 4 yake yanzima kakhulu yawubamba kanje uMaskandi yawubamba ngezandla kanje wathula wathi phaqa uyabona wathula uMaskandi wathi phaqa wabanjwa wabona ukuthi njoba ingakho yagcina manje isihamba ngathuthuka nje sekunjalo phela zibhekele ngamehlo zibhekene hayi kwake kwamnandi emhlabeni ngofakazi uqanda ikhanda ubonakele ukhombisa uthando olujulile kuMadlanduna oyindodana kaBhekumuzi obekukhomba ukuthi uBhekumuzi wawumthanda hayi ngoba ukuthi yayikhona impi kodwa le nto kokumdlalo omuhle wamnika umfana uthando wamkhulisa ngenhlonipho wamnika konke ayekudinga ngaleso sikhathi uyabona ngahlala naye ekhaya iviki uTholi uMadlanduna indodana kaBhenga ngabuka umhlaba ngathi uNkulunkulu ubusangizekela ngokuthi uke wahlala nendodana kaMadlanduna iviki sahlala iviki ekhaya noTholi ngijula ngabuka impilo ukuthi ya uNkulunkulu usebenza emfihlakalweni ngangingazi ukuthi mina ngahlala nengane kaBhekumuzi ngibusiseke kangaka igazi lo muntu enemkhonze kangaka engabukela kuye noma saba nomdlalo wobunsizwa kodwa namhlanje ngihleli kithi nengane yakhe ingicocela futhi nangomlando omuhle kayise lobuclown bakhe ingitshela ukuthi
lenta yiyo nabantu endaweni kwakhiwe bonke umuntu bebeqanjwa amagama wonke abantu bebethi amagama endaweni amagama ahlekisayo angithi uyayizwa lo bugagu balomuntu ukuthi bujulile babakhele kuyena engitshela ukuthi bonke abantu endaweni uNkulunkulu ngoba laba mangithi ngiyabheka indlela okhule ngayo benikhula nje angathi niyazi ukuthi nowenhlakale endaweni ethile lento nikhombise izwe naye kusukela efika ngoba ngiyamncoma yena uTholi eze kumina ecela ukuthi ngimsize ufuna ukurekhoda ikwake kwanzima ngamcela ukuthi sihlangane edolobheni Olundi ngoba ngaye ngasaba ukuthi eze ekhaya ngingawuqondi ngoba phela umhlaba uhlala uzamazama kunjalo ngamtshela futhi ngoba i-straight talk angisesaba ngathi saba nomdlalo nobaba wakho owazi wagcina ngathi mhlambe kwenye indawo abantu bewuthathele phezulu ngathi uphuma esandleni ekhaya bayazi lokho ngoba ngibalekela abantu sothi awubheka usagijima uyolanda ingane kaSibanibano uyabazi abantu bavela indaba bayithathe kube yabo beyazi kakhulu ukuhlula abanikazi bayo njalo hayi wadayi ekhaya bayazi ixoxilo anti ngibatshelile so nje ayikho inkinga hey hayi ngabona futhi ingane ayinankinga iyahlonipha ayi ngiyabonga futhi ukuthi uNkulunkulu wangipha namandla ukuthi ngakhona kumrecord uTholi cishe uTholi namanje une award akayishaye ye best newcomer uyabona esandleni sikabani yebo noma bangiphuca ke uTholi uMadlanduna abantu bakithi bangibiza ngesitha sikayise ekugcineni ingane yabantu bayibukelela namanje ayikwazi ukuqhubeka okubhlungu nje icala lesiqalekiso esilenga phezukwabo kuba basusa ingane kumina ngiyisiza beze namagama amabi egcineni futhi bahluleke lokho ke ngeke ngithini kulungile umbono wabo nabo kuhambe wahamba sakubona njengoba usho ukuthi benibane bekuyibhovu likathi kaje yebo kuyindidana ukuthi abaningi yebo kube umfowabo ngombloko mlingana wazoqona nomhlobo bese kuba umfowabo number 4 yeah sikubonile uqhamuka ngengoma ezimnandi kakhulu nendidane kakhulu waya naku senini nomdlalo sesibhekene senibhekene impela sekufika uSathane asixabananga futhi kodwa uyuzwa abantu umsindo beqamba amanga ngaye ngezomnye umuntu okhosini ekhuluma imfeketho lo umuntu ngamqalekisa wathi lo muntu kubanga ukuthi lo ushama award lona akawatholi ngathi mina uyazi ke khona into engiphiwe yona uSithole noma nginganani mina ngiyahluleka ukuyichaza kakhulu nanokuthi kunzima ukukhuluma komuntu ongawazi umlando wakhuluma angithi njengamanje mina yabalimaza abantu lokho abaningi ngoba ukhuluma igama elizongcolisa yonke into bese kuba sengathi akukho okwakwenzeka egameni lakho noma emlandweni wakho masikhuluma ngama award mina ayikho iaward engingenayo uyangizwa ngizwa kahle kakhulu cishe ama award enginawo mina ekhaya u14 to 15 mangaphosisi ayikho award engekho ngine award yamasatma ngine award yamantshontsho nginama award amasama ngine award engayiwina eMaritzburg yokuthi i-youth yase KZN ibukela kusomnandi ngaleso sikhathi alukho uhlobo aphindaphindeke kaningi njoba ama-award ami ngithi awu14 ekhaya ngeke ngwaveze bayawazi mina kuyisama makungenziwe ucwaningo mina ngihamba phambili mina ngomaskandi akekho umaskandi onama award njengami bona laba kuthiwa abanye banama award abanayo isama khona ngenayo sidalo masikhuluma ngesama sikhuluma ngeinternational uyangizwa international award lokho ukuthi ke ayisekho la eSouth Africa la eningizimu ngaphandle cishe mina ngiphethe 7 isama omunye umuntu engiyazi futhi uyiphethe ngobuningi umfowabo Majazana uGedeza uMphangomo uNongalaza bese qhamuka umuntu olandela izolo uMaskanda akhuluma into angayazi akhuluma indavundavu amoshe ngoba kufanele sikhuluma amaqiniso amoshe futhi abantu abayizinda sayo lento abantu abawukhandile lo msebenzi wayilenda akayibonayo yena efika izolo uyabona umgqumeni unesama iyodwa noma ungahamba uyogooglisha ucwenza kanayo isama uyangizwa ngikhuluma la ngikhulume anginanzondo
anginalutho ngikhuluma nje iqiniso engilaziyo ngisemculweni uyangizwa bese qhamuka umuntu akhuluma into angayazi uyangizwa anobuza sentshele asisho ukuthi kwabaziyo kodwa nje siyalandela umuntu usebenzile la kwamculo kunzima eyibambile kulukhuni kunento zakhona njengoba usho ukuthi ngempela sifana nabantu thina kahle kahle esagubha umgwaqo sawukhanda kodwa siyadabuka namhlanje sekhona abantu abathi asisuke emgwaqweni obani lapho bavelaphi bazala obani labantu abathandayo babukele kubani wathi usho nomuntu ekhaleni nabona ngathi ukuthi uMaskandi uyangena ethavela kanti uyangena sungafika ukuthi leyo ndoda ayisuke setyenzo ubani wena ngiyalithanda igama lomunye osebenza njengani Mondise ngathi mangimxoxele ukuthi usukuthi ufunda la social media uzwe ingane ithi naningani umculo ni retire yathi le intombazane futhi ngichaza le ntombi eish ayi D4D Emelmoth yathi hayi umuntu osho njalo somnandi omtshela ukuthi akotshela uyise uthi otshela uyihlo aye kunyoko ngoba usuwazi kakhulu angithi uwazi kakhulu nangendlela okwenzeka ngayo okade ungekho ukuthi emhlabeni ufike kanjani umuntu tshela uyihlo kangani yebo buyele emuva yebo tshela uyihlo ukuthi akaye kunyoko ngoba wena usuwazi kakhulu ulingisa iponi lembongolo lithi liqedwe ukuzalwa ligijime phambi kanina uyabona ngoba masingayiqondisi lento sizobe siyona izomoshakala iqiniso alilale kubanikazi balo akuphilwa kanjena akwenziwa kanje kuhle kuneyinguquko siyajabula bayakhula abafowethu abancane sithanda kabi futhi ke mina kumnandi Jobe ngifisa ukusho angeke emqhudelwaneni mina ngisemculweni mina ngikhulumela amadoda mina ngikhulumela insizwa ngikhulumela okusesigabeni sami mangabe wena lokho awukuthandi noma akukusiza ngalutho bakhona bakuthandayo bakhona izingane ezincane ezifisa ukukhula ezithi langa sithanda izinkulumo zakho ziyasakha bakhona babuya bezobonga ngisho eXhoseni ngisho kuphi bethi namhlanje nginomuzi ngiganiwe ienxe yengoma zakho izimfundiso zakho into siculela yona isakhile sinemndeni esihlonipayo uwe manje wena mawungakudingi lokho ungacabanga ukuthi nabanye abakudingi wena ngeshwa lakho namathunzi amnyama neziqalekiso zakini nemkhokha yakini mangabe inkungu ikuphilisa uyizwa ikwenzeka ufudumale kulungile hlala kwankungwini wakho dukuzoswini lapho kumnandi kuwe uyabona uselapho uma ubuka indlela njengamanje umculo okhandwa ngayo mangibheka ngizobheka nje umgqumeni ingoma yakhe ethi ngithe ngihambe eThekwini kwaMashu ngafica ingane igolozela umuntu omdala ngize kubheka umuzi uhulumeni ake sikhulumela indaba iyangidida ngibuka ukuthi nikhulumela umphakathi yebo ukhuluma nengane ingamhlonipha umzali nikhulume nohulumeni ukuthi usuphethe kanjani masuphethe kanjena ngibuye kuwe uthi mina nawe ukhombisa ukwakheka kothando savumelana ukwakheka kothando noma ngabe kwakhiwa noma sesikhanyulelwa yini sangenela wini sacimela umakhela isithombe umuntu ngokwakheka kothando ukukhula kwalo ngokwegaba zalo Mondisi kuze ngize kumtshengiseni mayethi umama ubaba abantu abami yiba babalekile uchaza ukubaleka komndeni ukuthi kujule kangakanani ngifuna sibuke indlela umculo njengamanje obhalwa ngakhona uyokhuluma nabantu ngendlela ehlukahlukene mawuqhathanisa nangalendlela obekwenza ngayo eqaleni njengoba ngisho namanje ungathi umehluko ukhona futhi okubona ngathi kushintshile kushintshe kakhulu uyangithunuka uthi ugcwensa benosibongiseni nonje encane mama nobaba ngihlangabezene emhlabeni sengithathile indlela ezakini kuyoba nini ngiphila kabuhlungu sengisibonelo sokuhlupheka emhlabeni ile ngoma leyana hey ukujula hey ayi
Uyabona mase zenyuka zithile ziyansizwa wemntanami. Ngilapha kuwe ngithunywa ubaba omdala. Ukutshela usukhala. Ngoba uzobusa ezulwini. Ngifuna sibuyele lapho ukuthi ubheka indlela ebenenza ngayo. Uyabona ubuka indlela okwenzeka ngayo njengamanje. Athi ushwi angimazi ubaba wami. Ngamehlo enyama. Le ngoma. Ngakhulisa umalume wami. Ethi bonke abafowethu engiphila nabo bayabazo baba. Hayibo. Yazi ngasekho emhlabeni kodwa bayabazi. Yazi khona ingoma besithi thula mntaka baba uNkulunkulu uyazi ukudaleleni. Kushuthi lokho kwenzeke kuwe akwenzekanga ngokungenhloso. Indlela kaNkulunkulu yokudala kwakhe azi ukuthi ukudaleleni. Athi umfoka molo uNkulunkulu wena wazi siqalo nesiphetho. Intanda nenhle bathu makhothwa ngunina. Uyentanda nefana nami okhothwa ngubani na. Ungiyakhala ngikhalela umama. Ngabe ngiyathula ukubikho into efana nayo ma. Ayikho into efana nomama kulelizwe. Ngabe ngiyathula ukubikho into efana naye. Ha! Mfowethu Uye lo muntu engaqala ukwazi ngaye abantu emhlabeni awunamahloni kufa. Hey uthulu ilalele lengoma. Ethi mayiqale bonga ethi mhlangabezeni ngilosi zezulu usebenzela umhlaba. Nebongo zimukelwa ngendlela yesimo sengoma ukuthi ithini. Ngisho izinto engangifunda kulo yamuntu. Uthe qhambe ezongena ukuthi ubani useqale waba nento emmesha ingoma ngaleso sikhathi ukuthi ingoma ibithini. Uyabona ngiyakhumbula nami usasho njalo angena amalanda amhlophe emagcikeni ngamole yazonda indoda ingaphesheya kumfuthi. Hey manje umehluko ke mkhulu ngibuyele embuzweni wakho. Ngizosho nje ngingakufihli mawubuka amahit manje akhona kodwa siyawajabulela. Yeah siyawajabulela kakhulu amanyawo hayi akuye nokumonakalo aziye khona isithuto okunye akusaphikiswa manje yini ke ngeke sigxeke kakhulu umthango nomthango wezikhathi awufani ngingathi mina ngoba ngowalo yashuni bese ngizothi cha futhi angisudokotela womculo khona ingoma engangithanda iculo oqala ithi uhamba izwe lonke uliqede ayikho inkunzi yomculo siqalephi ziyakhiphana la sesakhuluma nangendawo nquthu umsinga nongoma bani imarket ithi nquthu uyabona sikhuluma ngomculo akekho umuntu okuthiwa uyinkunzi yomculo kunjalo lutho ziyakhiphana la isikhathi nesikhathi kufika abanye kufika omunye abe namandla kanjani kuya nangesizini ukuthi ayi ikuvume kanjani ukuthi ayikule game into esiyaba khona nje embi engingazi sithole mhlambe nene nosiluleke ngoba nibancane ilento ethi thina ngalesi sikhathi kade ngikhuluma ngoNogabisela noMthenjwa noNxalothi mawuthanda uNogabisela noma uthanda uMthenjwa but ubuza ukuthi kule game noma ngisupport ubani kakhulu kodwa kule game obe namandla usibanibani into mina nje ngixabene nayo engingayithandi mhlambe angazi ngaze lapha kanjani ngiyemukele ngicoshwa ile khona into manje engafuna ukungena kimi angiyazi lento ethi umuntu uzoba nama hit 5 years 10 years ngeke bafana siyakhohlisa into engekho nje leyo lento ushayela uhit mhlambe iminyaka emibili kuqhamuka omunye bo ngaphezulu kwalomuntu manje labantu abayivuma induku ukuthi kule game cha umuntu othatha ukhasi obe namandla nangu nayo into ephazamisa umlandeli wamanje nomlandeli omdala womculo ayihambi kanjalo amanga lawo angeke noma ingoma uyivuthela ingoma ingakuvumi uyivuthelile uyangizwa ngoba akuyona ubone noma usubheke emuva uthi hayi akusiyi isizini yakho ukhona lo ovunywe isizini manje la kuthiwa manje le ndlela yashintsha okulandela kuthiwa hayi mina ngimela ngizubani bonta hayi sekumiwe sekuyinkani sekuyisikhwili nobho into yomculo nje ayihambi kanjalo ngisho kumapha ama-genre futhi hayi not kumaskandi kuyashintsha ngeyilanga ayi uzuthi ayi amandla ayi angapha ayi ngapha amandla umculo nje umnandi ngalokho
futhi akusho ukuthi amandla mayibe ngapha akusho ukuthi thutha la ukhona cha kodwa uyezwa nje ngandlela kodwa iqiniso lakho inkabi yami kule game ithe ukuthi umuntu onyukile ayisibani inkabi yami yabuya futhi kule game iyona enamandla lento ihamba nje kanjalo ayixabanisi kodwa yenziwe ngathi hayi manje hayi ngeke bafana kwamanga lokho ngeke emculweni kube kanjalo sisegemini kunjalo nje kuke kwahamba kwanesikhathi lapho khona kade kugaleleke lento yoqhawela lami ungathi lento yoqhawela lami kukhona la ewulekelele khona umculo ukuthuthukisa ulimaze ngani futhi mawuwe khona la ulimaze khona siyayibona manje ngathi siya ngokuya iyashabala iulimazile into yoqhawela lami umculo kunabafana abafikayo abasuke bamagagu becula bangayithola isupport ngalesihlava engisisho manje esithi abantu bathi bamanje mina ngimila uyabona lento ngayisho yazafuna ukungiqhatha nabantu ngoba abantu abalifuna iqiniso mawulukhuluma hayi babona ngathi khona inzondo nayo kanti awunanzondo ubuka into ewumonakalo ekhona lento ke iulimazile uMaskandi ngoba khona abantu abafikayo abeza nento nababanamagalelo amahle kodwa begcina bengayitholi isupport laba sebe ngoqhawela manje bafika baphinde basupport bamukelwa zikhona inkunzi kunjalo inkunzi ziyohlezi zikhona uyabona kube khona lezo nkunzi kunabantu abancane abavelayo bafika bazoba izinkunzi sithole kanti amasu mangaki wasuyihlahlela injalo futhi ayixabanisi yaza ngiyibona la isuka ixabanisa khona ayikho igame le amanzi ayakhiphana lana kunjalo kodwa umazi ongafuni ukulandela umculo nje ngeqiniso uyabona uzowumosha uyabona hayi angithi nje njoba ngithi uMaskandi uhamba ngendawo angithini kunabafana kunolundi manje kunomashelela lapha kunomlabalaba kunomzukulu kunostability uyaluzwa na uluntu noma ngathi uyaziba hayi kuyisholo khona angithi uyayizwa lento ihamba kanjani manje iya ngokuya nje uyabona kufuna kuamukele lokho bese uyasebenza ngokuyikhanga manje ke singakhuluma kuze kodwa ke sikhuluma okwakha eyikhona ukuhle okushoyo kufuneke umukele ukuthi wena mhlambe egemini ufike nini ucele bakucathulisa usithole abanolwazi emuva uthi hayi mnganami isuka la lento iza la uyabona uyabona ngifuna sibuke uhlelo luka online kuphela into yamacassette kubuye kwaphela amacassette kwangena ama CD kakhulu kwaphela ama CD kwase ngena online ngifuna sibuke into ya online ukuthi bungana nobuhle eze nabo noshintsho nje kubaculi impucuzeke bekhona mawubuka indlela izinto ezenzeka ngayo bafana bakithi indaba ye-digital yokusebenza umculo ngalolu hlobo ithanda ukubanzima mhlambe lento yangena enqondweni zethu yaziyajula kakhulu yokuthi besithi masina ama sales ako 25,000 noma ko 10-15,000 umehluko awubone ephaketheni uyabona le ya eqhamuka ngama digital stores nje obusho ngalolu hlobo lwamanje ithanda ukuba inkinga ngenhlanhla ngaye ngahlala kwipanel nomhlonishwa uLindelani Mkhize cishe weJoyous lento iyakudida kancane ingqondo ngoba kufanele siyicacise uzwa kuthiwa ingoma ine-million ku YouTube noma ku Spotify noma ku yebo asihlehleke sibuyeke manje sesize emalini ke akusiyo ke leyo nto akusondele futhi lapho uyayizwa lento angikhathali noma ngayishayela izibalo zakhe 18 angithi utshelwa mina ngiku music industry ukuthi lama million esemangaka kodwa imali yakho na yilapho lento ifika ithi kuyoconfuse umqondo uyabona yebo ubuhle bayo bukhona ngokupromotheka komculo neyouth kulesikhathi esikusona uyabona
kukhona ayikho into engenabo ubuhle bayo nobubi bayo uyabona kodwa kukhona okuningi okulimele ngoba ngeke ngize ngibuke ngemina ngithi ngisho sakudlala kodwa bafana labo 7 rand 5 rand njoba nginezingane ezingaka namakhosikazi umuntu eganiwe ebhekele nomzi iyohlangana niniki beimali ephilayo kimi kanti le yayisheshe ifike ezingeni loba imali ehlonipha ushintsho nokuhlonipheka uyazi ukuthi imali eza ngesamba isheshe izisho ukuthi ngifihle la uyabona kodwa makuqhamuka ngamasente ezuka ayikuyaphephuka nje kufana nomoya ukuboqozela edlathini ungakwazi nokuthi kuphelele ephi kwesinye isikhathi uyabona kodwa ke ngeke sithini ushintsho luyalimaza ushintsho kwabanye futhi luyakha futhi kwabanye ngeke senze lutho ngifuna sibuke ukunominate kwakho lapha ku top 10 ehlukanisa unyaka uyingqwele endala kangaka umsebenzi ongaka owenzile kutheni mawuza ukuthi ungomunye wabaqoke ukuthi ungakwazi ukuhlukanisa unyaka wemkhumbi kanowa wazika washona phansi sebesheshe bahleka abantu kanti inkosi ngizwile nami Phela toss